abantu ufuna bebe nakho ukuthi umuntu akalahlwa ngoba nakhe sesenkingeni. Kufanele ukuthi umuntu ube naye esayidini lakhe kukubi kukuhle. Yabona nje mina kuthiwa ngisebenza noma emotionally. Ngingena ishift yasebusuku. Nayi ingane yayitshela ngeke ngikusebenzise mina ukuthi lo muntu ngoba kade eyitshela ephila. Ngiyawuba nobuntu kuye ngimjabulise. Nayi ingane ngabe yesigwili bingathinteki. Ngabe nanga umlungu. Ngiyakwazi ukuthi mina ngimenze ngikhombisa ukuthi angiyona lo muntu onenhliziyo elikhuni. Ngisho ukuthi awufrizile. Awu ngiyawulibeka iketela amanzi abilayo nethawula. Noma phela ngeke ngikwazi ukuthi ngimosha amanzi ngimfudumalise wonke umzimba kodwa lezo ndawana nje ngikhombisa ubuntu.